So ngoba sinawe la njengamanje ubani ojova abantu? Hayi sebebaningi odokotela laba abangacacile. Udokotela abangacacile ngani? Odokotela abangacacile ngokuthi phela mina mengijova umuntu. Yeah. Abantu mhlawumbe asithi bamile laba u6. Yeah. Ngeke kuphele u3 minutes ngibajova labo bantu. Kodwa yena ngokubajova uzomdlokodla lo muntu amdlokodla agcina egcwala igazi emqaleni mhlawumbe kuphele ngisho u10 minutes esajova abantu abawu3 laba abawu3 basamile mhlawumbe sebeze baze beze kumina mina ngibabizi abantu bayizela yabo baze beze kumina bethi hayi uthi sekudokotela waseDubai sibashiye la baseCathedral sokuthi bazoze basho kanjalo manje nje kuhlukene kakhulu. Wena wakufunde lapho ukujova umuntu? Ngakufunda ngabantu yabo ngisafunda. Yeah. Ngoba ngingasho ukuthi khona abakwazi ukujova isandla nomqala yabo. Mina ngiyakwazi ukujova isandla kodwa angikho nswempu kakhulu. Into engingaze ngisho ukuthi ngiyakwazi ukujova kahle engini experience yayo umqala ngoba liyaphela isonto ungakaze ngijova umuntu isandla. Ingakho bengibiza ngoDr Mqala ngoba umqala engikwaziyo ngoba ngibawise kakhulu abantu ngawo umqala mhlawumbe uthola ukuthi ngiyamqulekisa umuntu ngiphusha igazi elibomvu uma uphusha igazi elibomvu pink blood noma red blood hayibo uyaquleka umuntu yabo. Ubona kanjani lo pink and red awusichazele mina ngoba igazi ngazi ukuthi libomvu nje uma ufaka umjovo kungena igazi pink noma engathi linenkungu kodwa liba pink. Meli right uthi ufaka umjovo kungena igazi engathi limnyama. Hey yabona leli li right ngeke aze aqule upush kodwa uma kuzongena engathi pink noma libomvu uzothi usapush ungakaqedi mhlambe asithi suka ku30 uzothi usaku20 noma ku15 sele u15 mil umbona ngaye qonde engathi ushawa amafithe eyiluma aqonde izandla emise kanje engathi ushawa amangongwane lapho ke sekufanele abanye babanjisa isicathulo kodwa thina labantu bemjova abasilethele emjova basifundisa ukuthi kufanele umlalise ngesayidi la left mase umgoqa unyawo olulodwa yabo mase niyamnyeka kanjalo manje uzodry sanqa mhlawumbe 10 minutes mase yavuka kodwa mina ngingakwenzanga lokho angalala ngisho hour futhi angalala ngisho angavuki kwesinye isikhathi. Ingakho ke ngalokho ngifunda khona nje yabo ngisasanda ukufunda ngangwisa 12 mhlawumbe ekseni ngesikhathi sokuqaqa. Hey bafowethu ayihlekisi lento ngixolela kodwa indlela osho bengisaba abanye bethi hayi ngeke bafowethu hayi uBlondi uyashesha kodwa uyawisana uBlondi uyashesha kodwa uyawisana yabo nje khona ngangimwisa isonto lonke ngimuyisa ekseni ngimuse emini ngimuse ntambama ngimuse ekseni ngimuse emini ngimuse ntambama lumfana usasanda ukushona ekuthiwa unhlanhla omncane nje ngomzimba wendlu emnyama. Ngiyambona wazwa ngikhuza omunye mfethu athe Blondi igunya leli lase 28 uzumuyisa lo mfethu lo angavuki ube nenkingi ngegcine ngicela amadoda amnyama la ngiyacela abantu ngicela ukugwema ukumjova yabo ngimtshele inhlanhla ngicela mfethu uyozama omunye umuntu athi hayi ngeke Blondi ngeke ngijove mfethu ngimtshele ngeke ngikwazi inhlanhla uma ubheka yena yini yayihlezi imusa yabo ngagcina sengithola lokho ukuthi ngoba phela nami ngangisafunda kodwa ngangiyifoster ngoba ngangifuna ukuyazi lento yabo ngabona ukuthi mengimjova phi la izansi phuma red blood kodwa mengishala lapha nendawo phuma right noma phezulu phuma right kodwa nje la izansi mina ngangihlezi ngimjova ezansi ngimjova ezansi kanti ngagcina sengithi awuthi nginyukele kancane ngomshala phezulu yabo oningane esekhaya eyashonayo yasekhaya ngokwesibongo yashona lapha ngingena imoto lapha phezulu beyandizayo ujantshi yashawa intambo kagezi iyona ke inswempu ngathi sonke maskani yangitshela sebafu yabo wena into ekushaya ukuhlukanisa lento le yabo ngoba linje leli gazi ungaliphushi ubukhipha umjovo uqale phansi ungabe sawufaka futhi umjovo la owufake khona kodwa yabo meli nje awubuphusha yabo mina nginjani ngitshengisa la ngemumva kuyena la ngemumva kwamathanga bathi awubona lamaqhumbane lezi ngathi amathumbu bangiqedile baphusha red blood hayi ngoba bengigeja abangigejile
kodwa baphusha red blood yabo njengoba ngilanga kanje bangishwebile ngishwetshiwe la yabo lento le iyafana kodwa akwenziwanga into eyodwa mengijova mina ngijova kahle yabo nje angiqumbe indawo la kade ngijova khona manje nginesihlungu yabo isihlungu angazi ngakuchazela kanjani ukuthi yini isihlungu ngiyasazi yabona lapho usuke uyishaye right futhi mhlawumbe naleyo ngosuyibhema isuke strong yabo wangifundisa kanjalo ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa amagazi yabo manje ngeke usangitshela ngeke usangidida futhi ngeke ungididise futhi omunye uthola ukuthi uqale kakhulu ngikukhipha umjovo uqala yabo athi uyabona hayibo ungenile nje iglass bungaphushi ngani phela ngithi mina red blood phinde ngufaka mhlawumbe phezulu nakhona ngingena red blood ngikukhipha awu phela futhi phusha futhi ngimtshela ngingena red blood athi hayi phusha mfethu ngimtshela ukuthi uyimina ezobe senkingeni egcineni yabo uzoquleka lapho abantu laba bamile emacele abafuna ukujova bazoshaya uvala hayi ngeke kanti umfethu uyawisana hayi ngeke yabo akhohlwe ukuthi wena oshilo phinde futhi ngishaya phezulu hayi ngeke naphezulu ngena red blood ngikukhipha azathethe umuntu mfethu lethela umjovo wami hayi mfethu ngoba mfethu awufuna ngithi mina ngingena red blood awuthi ngizame la phambili mhlawumbe ngiyeke ukushaya la icele ngishaye la phambili ngushaye la phambili nakhona mhlawumbe ungena red blood omixile khona red blood omixile ongathi umixe no black wena uzobona ayingele emnyama ke leli alifani naleli ngoba phela liyabonakala leli lisala emjoveni kodwa la emumva uyabona ukuthi ayingeke alifani legazi naleli lemnyama ayawuthi ngiphula kanti imixile liyacebezela yabo mina imixile ngilibona ukuthi licebezela kube ngathi la amanzi uzoqeda nje ukuphusha okhaliso kwembuzi lapho useyaqalisa engathi ushaya amafithi lapho ke abantu abakhona emacele ngeke basasho ukuthi uyena ushilo asakaphusha ungcono uma uzosho bafethi niyeza bafethi athi uthini hayi fethi uphusha futhi noma ngathi red blood push yabo sebewufakazi noma ngathi wakwenzakalani bazwile yabo kodwa uma uzovele ungabayatsheli ngisho nangathi abazwile ngeke basasho ukuthi bazwile yabo ngoba ngisho noma ngathi ulale ngavuki ngeke bakufakazele ungcono uma batshelile ukuthi bafethi izwani bafethi niyeza uthini yabo kodwa mina lokho angikaze ngoba kuyangihlula ukwenza ngisho noma ngathi ushilo ngiyawukhipha ngoba egcineni ngisho noma kuthi ushilo yena usuye eselele sethulu esengasasha sengeke esafakaza ukuthi hayi ngishilo ngempela yabo nalabo abakhona emaceleni uzobe ngathi wena ubakhandile ukuthi bakufakazele kodwa kwesinye isikhathi ngiloko ngikukhipha umjovo njalo umuntu azaduba ngiphuca umjovo wakhe angiphuce naleyo nto encane ehlapha ngisuke ngiphe yona ngoba phela akujova mahhala umuntu ojova mahhala umuntu osuke esebenzela lowo merchant lowo osuke umsebenzela angiphuce ngizothi ngiyezwa sekukhala isimaye eceleni ngihlamuse omunye udokotela lo dokotela akanayo experience ye-red blood asuthuthi asho amtshele nje efike mfethu lo mfethu lokho engidlokodla ukuthi mfethu ungena red blood push yabo athi awufake nomjisa mina wabona ngilunguza nje igazi ingange lilunguza bephusha uthi yabona akayiqedla mhlawumbe kusangena 10 ml kusele 20 ml awu siyambona nangeqonda yabo meqonda uzothatha ungayakhe ayibeke endlebeni uzoyijova khona inegazi ungale umuntu lo ngoba nizovuka lo avuke aye kumeshenti mhlawumbe yathi mfethu ngicela ungiqaqise athi hayibo ukujovile nje wena waquleka yabo athina ngeke ngathi angijovanga bara wishorayish amtshela meshenti usujovile ngoba nimqondo ususuka kade uhambile uyikhumbuli yonke awukhumbuli ngisho nanokuthi uke waqala kumina yabo ngobani usuka kade uqulekile ayikho into oyikhumbulayo ukhumbula nje ukuthi wena uyavuka manje uvuke kulaleni melo bhema omunye wesente onenhliziyo enhle uyakuthathela akunikeze kodwa nje omunye uyakutshela ukuthi hayi ayikho leyo nto usujovile wena yabo lo ukuthi uneqiniso uzokubuyisela ungakathi hayi wozojova omunye abaningi ngisho njalo abaningi abayibuyisi uvela ithatha ayibeke endlebeni mayisejova athathe leyo ungakho inegazi lakho abe ihlanganisa neyakhe yes abe ijova khona inegazi lakho yes angazi ke basuke bekwenzelani noma mhlawumbe akaze noze wena wajova umuntu mhlawumbe washona mhlawumbe uma kungaze kwenzeke kuwena uma ubona umunye umuntu ejova umunye umuntu ashone kuyakuthini kuwena mina angikaze ngaqondana nalokho kodwa kwacishe kwenzeka 2 times
ngisebenza nomunye umeshente yazi ngasizwa nami umunye usisi engangimthanda nje kodwa usedlulile emhlabeni wathi Blondi ngicela lo mfethu lo ungamshayi ungitshela ukuthi uphuma izolo ejele uphuma elokishini yabo uthe phuma ejele waye elokishini futhi uyakwazi ukuyijova ngicela ungamjovi izam omzibe nje mecela ukujova awuna ngempela uyathenga kulo meshenti ngo100 mase thina sithi ngicela unginikezela nalo mfethu lo u20 wakhe athi hayi lo mfethu lo kusho umeshenti athi hayi lo mfethu uyasebenza la ungamkhokheli athi hayi angimkhokheli ngeke angijove ngizoyijova mina athi hayi khulileka uzokujova athi hayi ngizoyijova mina yes kusho lo mfethu utshela lo meshenti le athi mesuka lapho abe yibopha isandla athi cela ngimphekele mina ngimbuza ukuthi ngizofaka amanzi amanganani athi faka u20 ngithi mina hayi ngeke mfethu ngoba ngizwe ukuthi uphuma ejele nje ungafaka u20 fana u50 ngoba uphuma ejele usaweek athi hayi mfethu ngicela wenze lento engiyishoyo uma ufuna asizwane ngithi mina okay ngifake ngempela u20 mase ngiyamdonsela ngomjovo wakhe ngimnikeze ngithi woza kujova ngifuna ukubuya athi hayi mfethu hayi mina ngijova mina ngiyijova mina ngoba kuze ukuthi mekwenzeka imistake angifuni igcineni ungene wena enkingeni engane ngiphuma ejele mina ngiyazazi mina ustrong bami nobuthi bami ngiyacela bandla ngicela wenze lento engiyishoyo letha la ungiboleka intambo abophe ngempela ngihleli nentombazane ethi uChina la yabo lapho leyo ntombazane ayilokhu ngihluphi lokhu ithi ifuna ukuza umjovo ngayifundisa futhi umjovo kuyimanje yajova ngeke ngiloko ngiqamba amanga ngithi kufana nokuthi yafundiswa yimina ngoba yatshela mina ukuthi ifuna ukuza umjovo yajovwa yimina yabo ngayagcina isijova kanjalo konke nethiki yagcina ingena kanjalo wathatha umjovo lo mfethu oshaya futhi washaya one shot waphusha wathi ngishisela ugwayi ngamshisela ugwayi ngadonsa uThuphulu ngamnikeza wadonsa kabili igwayi yezo umjovo sasenyameni akakaza aflash akenza ngalutho walokho ehla kanje ngathi uyathinga ehla kanje waqeda izandla zakhe zinogwayi wazithi mba emathangeni letwazane ibisaqwayiza ngasikhathi ibisaqwayiza public ngasho njalo ngoba namanje iyaqwayiza kodwa senti yathatha lezi zandla zakhe wayibeka la emathangeni ale ntombazane yabo wathi mesuka ugwayi waqathaka mawuqatha usuka la eminweni uya emathangeni ngabona intombazane ivula amathanga ithi hayi uyangishisa ugwayi ngithi mhlawumbe uzoyisusa izandla lutho sithi naye amaqhinga ukuthi ayidalela lokho ekutoboza amaqhinga lokuthi indoda wabeshona yabo ngoba beshona phansi akasanyuki ulocation ephansi ethi mesimbize lokuthi usemile lo meshento usekhamisile usese ethi mbambeni phela bafisa ngawe siyambuza mbamba senze njani ngoba mesimvusa kanje ushona phansi kakhulu mesimvusa ushona phansi kakhulu sathi na uthi miye simbone uzokwenza njani manje njengoba ebambelela isandla siluke sithi lento zengqondo into emfishane engaka siyasho ukuthi hayi lo amaqhinga ukuthi lokho ufuna ukutoboza yabo manje ngoba sithi isandla siyaphambili ngaphansi kwesiketi yabo hayi igcina lento zana ayingeke phela hayi yabo ozafike kwisilonto esingapholi ngeke yazi wathi membamba isandla kanje wavela wathi gilikidi phansi wawa abantu emaskani khona umfana ethi uSidulo sasanda ukushona naye akangifuni yes ngoba ubeyitshela ukuthi uyena oshaya umqala la emaskandi yonke wathi sekufike mina manje angazi washuthi ngaba yisitha kuyena into engayenzi mina waswela umbhobho ukuthi amentabeni amemeza ukuthi hey uBlondi nangu sejova umuntu washona yabo waswela umbhobho madoda izitha ikhona kulo lonke izwi wenza njani umuntu ofikayo hey bafethu ngikhona ngizonishaya umqala bafethu ngintswempu mina ngeke nginijove mina nishone kanje yazi lo mfethu seshonile lo mfethu ngiyanitshela mina kathi ubona ngani wathi ngiyanitshela bukani ngimkitaza ngaphansi kwenyawo yazi ngimkitaza ngaphansi kwenyawo uyanyakaza obhoza nje kathi akashoni lo mfethu lo ngoba ngicabanga ukuthi ngase isikhathi kwaku2 emini kodwa imoto yakubo ngenhlanhla uzubona ukuthi uNkulunkulu mkhulu kanjani la esikipeni ngemuva isibhaliwe njengabaculi isibhaliwe igama lakhe isibongo sakhe ngisho inamba yakubo hey cabanga
Hey. Yes. Ubhalwe yonke into. Yes. Futhi leyo nto yanakisiswa ngaba sebemkhumula bethi bamshayisa ngomoya kanje. Yazi wathi umebuka kanje hayibo. Ubhaliwe ngathi kuba kusekhona lento le ini catering noma yini ngathi khona yona ngoba ni sathi mesibuka iskip hayibo sibhaliwe ngempela yonke into nginane sithombe samatende la namabhodo na yonke into yabo kwasinda nje wavela uMira wathatha lento le uMira umeshent wathatha lento wafonela inamba yakubo wayena ngempela ngene kwathiwa niyamazi usibanibani wasibanibani wathi hayibo ingane yami le wathi useshonile kanjani ukephi washo ukuthi hayi usendaweni ukuthi emgaqweni ukuthi kwathiwa siyeza manje nangempela kwafika ama-Harry South 2 ne-jeep afike amalapha ngaphandle bamalapha ngaphandle baqalaza khona nabantu abawu-2 abaphethe ibhamu ey'nkulu la isho ukuthi babemgadile lusisi ukuthi mhlawumbe mawukuthi i-trap bashweba yabo awu bafike baloku beqalaza lapha ngaphandle bambona umuntu ombozile lapha kodwa bayi kuyena abacabanga ukuthi yena shouthi akacabanga ukuthi yena shouthi mina into engiyibuka babeyicabanga ukuthi i-trap nje yabo kodwa bayeza ngoba bafuna ukubuka ukuthi ingempela yini kathiwa hayi bonanga lo muntu oshonile mewukuthi mhlawumbe inini osibanibani kathiwa hayibo wahamba umbula la mama wathi embula wabewa naye yabo kathiwa sicela umuntu omjovile washo uStudlani ublondi omjovile kathiwa ublondi ngokuthi angimjovanga ngavela bathi mina ublondi kathiwa siyacela bhuti bandla ngiyacela yabo lo mama uhleli uncike kanje kuyena ngoba kade wile yabo labo bhuti abawusuna sebengungile kanje ngemumva lo munye ungale eceleni wathi ngiyacela mntanami yezwa ngicela ungivusele yena bengicela angixabani nawe bengisacela ungivusele umntanami yabo ngathi mina hayi ma ukube bengingakwazi ukumvusa bengizokuvusela yena futhi ngabe bengizohlezi ngibavusa nabawayo manje angazi ngimvusa kanjani ngoba uvele wayiwela nje futhi angimsintanga akajovanga naye mina uyijove yena yabo kathiwa hawo naba bethi nje ujovo wena ngathi mina hayi nalo muntu othi ujove yimina ubengekho ngishewa ufike nje sekugcwele abantu mina nginanofakazi ukuthi akajovwanga yimina ufikile wazothenga uphekelwe yimini impela yes ngathi ngicela ukumjova wathi cha uzoyijova yena yes China wathi China blondi wethu cela mfethu ungafakazisi ngayo ngathi mina manje inkinga ushonele emathangeni akho nje yabo manje mawusengafakazisi ngawe uqonda okunye yabo uqonda ukuthi shuthi uyenziwe yimina lento kodwa ke mawukuthi unenkinga ngiyacela ngicela uyekele yabo yazi kwangena impama eyodwa kumina uMandlamini waphuma egijima wathi hayibo ngeke lo mfana lo uyijove yena lo yabo Mira nawe khuluma nawe wathi ma ufonelwe mina ukubizile wathi wena mntana ngibizile ngiyabonga ukwenze nakwabanye wathi mama ngicela ukutshela iqiniso lo mfana lo yimini othena cela bamjove waphikisa ngisho mina wathi cha ngeke uzoyijova yena yabo kwayimanje beqala nabantu bekholwa ke yabo kwathiwa ngoba eseshayiwe kublondi ngathi mina hayi kuncane lokhu mina kuwe kwenze okukhulu kunalokho yabo nami bengingenza njengoba benzile kube kwenzeka into efana nale nami bengingamshaya umuntu ukuthi kugcine kuphuma yabo kuba ngishawanga bengeke liphuma iqiniso bayekeni yabo ngoba angishonanga nje yabo futhi angilimalanga bangishayile kuphela kodwa seliphumile iqiniso yabo ukuthi uyijove yena yabo kodwa lokho emile lokhu uStudle lokuthi hayi mina ngeke mina ngiyanitshela mina yabo indlela abakaza ngayo blondi umjovile umfana lo umjovile washo Mira wathi Mira kahle wena musu uqamba amanga wena bangaka abantu osubajovile bethula sithula sigoqa itori zakho ublondi ebuka kamjovanga uyijove yabo uyijove yena njengoba ethuli nje uyijove yona yabo uthula manje futhi lo mfana lo manje kodwa bengakhulumi belokuthi
bebona ukuthi ngeke asavuka. Ngokucabanga kwakho uthe isigameko sakho sokuqala leso kucishe kushonela umuntu ezandleni zakho uthe kukabili omunye kwakwenzakaleni omunye futhi wayephuma khona ejele futhi yabo ephuma khona ejele lapho accused bantshontsha amabhetri labo bafana bawu3 yabo bobo 3 abasekho futhi nabo bashona kanjalo oyedwa ke ubevele egula ke ephethwe iTB lo washoniswa ukuthi uphethwe iTB laba u2 oyedwa wabuye ejele wayijova u80 mil yes wathenga ihafu walipheka ngo80 mil waphekelwa yimini ongiphi into encane wathi Blondie cela ungijova yazi angazi yini eyavele nje yangilutha athi awuqale lapha ngani ngicela mfethu uqala lapha ngizokujova manje ngiyacela yabo vese ubejova mina engaboshwa yabo ngagijima ngalapha kaside ngafike ngalibala kaside ngathi ngiyabuya useyithingi ngilulele phansi kanje yabo umjovo usemqaleni uyabona ukuthi ujovo umuntu kodwa akaphumi lo muntu yabo alala kanjalo kwaze ngo2 emini wazi kwashaya ikuseni yes ubusuku bonke ulele kanjalo baze bamba accuse wakhe lo ngimisho ukuthi washona ngokugula waqhamuka wambathisa kanje yes wathi hayibo phela bafethu accuse lo yazi ujovu 80 mil kodwa akavuka wathi awangaphi ujovu 80 mil ephuma ejele hayi ungayibisi ngaseke egazini showcase uthi ngiphi kwaze kwaba sekuseni omkhipha umjovo emqaleni lapho seqala kuba o7 seqala kwamnyama hayi ukuthi seqala sekumnyama kodwa babasumlilo la ngasenhle babasumlilo ngiza uyabonakala yabo sebusuku ngo12 okhehle washintsha iposition kanje wayesenethuba lokuphila lo muntu washintsha iposition kanje ikwaqhuma abantu abaningi basondela kuyena bamvuze fethu lutho wathula walala ngeside kanje babedonsa ingubo walala kanje kwasa nje elele kanjalo kodwa uthule sethule uyabona manje seqinileke manje mina ngibona ukuthi ngasikhathi ekhohlela kwasekukhipha kwakho umoya yabo ngendlela engibona ngayo nalo futhi kwathiwani kuthiwa uJovo yimina kodwa ke ngokuthi angazi ngivele ngibe nabantu abazongikhulumela emaceleni basho bathi hayi qamba manga lo Jovo uMandla khona umjiza kuthiwa uMandla one-threat ngathi uJovo uMandla lo Jovo uMandla hayi ngeke uphekele uBlondie mina bengikhona ephekele uBlondie ucele kimi amanzi so hayi ngoba futhi ufakazi ke futhi hayi sathina sibona uMandla emjovo uBlondie ngaso sikhathi bese ngasekho hawu mfethu uze wamshiyela uBlondie ucele kimi umjovo ngiyakutshela cha mfethu uJovo uMandla sekutshela thina uMandla uJovo hayi uJovo yimina bafethu yabo futhi ngishaya u1 shot kamnandi wangaphi uMandla wathi ho hayi mfethu siyabonga wasala emile lo kanje yabo kodwa ngalokho uMandla akethola ngaluthi ashawanga ngobani umjovile kamnandi inkinga yakho ukuthi unga yakhe obenze ya strong kanti kufanele kuyenze ibe weak thina singasho kanjalo ngosilanyanga ukuthi weak kodwa kuyena isuke ingekho weak ngoba usuyezoyizwa manje uzoyenza ibe strong kakhulu angazi noma isuke enhlizweni noma iyepi kodwa mase strong kakhulu ngeke stroke god book ngeke uvuke yabo ukuthinga kwakho ukuthula kwakho kwenziwa yini ababuye emajele beshona emabejova kanje ingoba iwunga isuke singasekho kuyena egazini ngisho noma ngathi ubeyibheme ngaphakathi ejele kodwa usuke ngayijovi yabo manje mawuyijova usuyihambisa ngomthambo yabo mawuyihambisa ngomthambo kushuthi kufana nokuthi ufaka iwunga yakho emzimbeni wakho egazini lakho ungcono uma uzoyiphisha ngechase noma ngedamu yabo awuyihambisanga ngomthambo kodwa mawuyihambisa ngomthambo kufana nokuthi ikwena ngqo egazini futhi mayi strong ingakho ibathulisa ngobani isuke isingasekho iwunga kwena egazini noma ikhona kodwa suke kuyechase noma yedamu isuke ingekho ngqo egazini kanje njengoba usuke uzoyijova mawuyijova ifaka emthanjeni kulula ukuthi uthule ngobani istrong lento ibhemile kodwa mawuzoyenza ibe weak u20 le ya 20 rand uyenze noma u50 mil noma u60 mil ngeke kwenzeke lutho kuphela nje uzoyizwa ngeke futhi uthinge lokho ukuthi uthinge lokulala phansi kanje ngeke kwenzeke lokho kuphela nje uzoyizwa uzuthi hayi yabo manje ngibhemile yabo ulokhu uyenza njalo lokhu yenza nje ukuthi kuyophela isonto
ukuphela isonto uya lokho wanciphisa amamili wanciphisa mhlawumbe ke ukuthi u20 upheka ngo20 mili gcine ukuthi uyophela isonto usupheka ngo20 mili lapho uzoba right kodwa mawuzothi ubuye ejele uthenga u20 mase ufaka u20 mili ukuthinga kwakho ukuthula kwakho o20 mili okupheka ayikho into ongasikhombisa ngayo nje manje upheke ke sibone ukhona umjovo khona la kodwa iwona bengingakutshengisa ngayo ukuthi amamili into kanjani ya ungitshengisa because umjovo phela awucala akulona icala ngoba naka amaphoyisa ayabagada labantu abasilethele imjovo ukuthi bangasijikeli uyabona u10 mili lo yabo kulomugqa omkhulu lo iqala lapho kubo 10 mili lo munye 20 mili yabo mengila u20 mengila u30 sondeza khona lapha ku camera mengila la u30 mengila u40 mengila u50 yabo mengila u45 yabo kukanjalo yabo yena usebuye ejele athenge unga 20 rand mayise eyikala u20 mili kanje yabo meyikala u20 mili kanje uthenge athi uma suwena uthenga kuyena lo meshetho athenge kuyena mase eyunga 20 mase uyikala u50 mili kanje mase uyibamba kanje uyibuke kanje ukhala ngeke ifane ngoba wena ufaka amanzi amaningi yena ufaka amanzi amancane mhlawumbe yakhe izoba brown eyakho ibe mhlophe kube ngathi amanzi kodwa adungekile engathi mhlawumbe uthatha ispontshi sagwayisa wasifaka emanzini yabo le yakhe strong ngoba ibrown le yakho iweak ngoba ngathi amanzi uyijove wena uzothinga kancane lokho ukuthi hayi ukuthi awukwazi uyicontrol ukhuluma nami uyathinga kodwa yena uzothi eqeda kuyiphusha uzokhuluma amagama amabili amathathu lawa amanye uzobe sehema yabo ngeke wathinga nje wavumela ukuwa phansi kanje ngeke asavuka no hayi sibongile mfowethu ngezifundo ezikanje enye into lento yegazi wayi kuze kumele kuphume igazi ukuze kuphushwe noma vele moke ufaka umjovo igazi liyabuya mo ufaka umjovo ufanele kuwufaka emthanjeni ngoba mawuzofaka kwindawo phela ila ubona khona ukuthi utholile umthambo yabo mina ngangena igazi suku ungawutholanga umthambo mawuzophusha kanjalo ke kuyaqumba ukuthi kube ngathi iqumbani kube ngathi ithumbu yabo mhlambe kanjani yabo la hayi beke befike laba nequmbani abantu bambayayazi ngoba nala emqaleni mina benginayo isiphelile la ukuthi liyangena igazi kufanele kulibuka ukuthi njani mase ke uyaphusha ngoba nasesandleni mophusha red blood uyasha sivuvukala isandla sibe singakaqulekike khona uyasha sivuvukala sibe singaka isandla futhi mina ngiyayincamela iqumbani kuno red blood ngobani hey red blood uvele kuhlibuke ngathi ushile engathi ushiswa amanzi ngoba nizwe sivuvukala isandla ngakusasa awukwazi ngisho ukukhuluma ngoba siwe sifuthe sithi kungathi khona umuntu okugonisa amalahle kanje ngiyatshela ngiyayincamela iqumbani kuno red blood ngiyayincamela ngobani ayi ndodo uyahluleka ngisho inhliziyo ihlezi incane yabo ihlezi incane ungazi ukuthi mawujova umuntu ungazi ugcine mawumdlokodla kanje ungawutholi umthambo ungazi ugcine uthi vese nami usemzisele into yabangizisayo ukuphusha yabo manje kubhlungu kuba ukuphusha red blood ingcono ngisho iqumbani yabo mo ukuthi indaba yegazi le kufanele kubone ngokuthi uzothi ukufaka umjovo libe lithi lungu laphezulu mase udonsa umjovo kanje udonsa kanje lapho uzothi udonsa kanje libe lingena kanje uqala udonsa before uphusha ufaka umjovo kanje mase mowushayile ngoba kuyenzeka ushaye uthola ukuthi alingeni igazi lithi lilunguze laphezulu liya produce mase uyadonsa umjovo kanje mhlambe
likubuke nje khona siliproduce mhlawumbe lidinga ukuthi umjovo ukhiphe kancane udonse kancane uvele yabo uma ukhipha kancane mase liyaqala yangena lingene mase uyaphusha kodwa kuyenzeka futhi ukuthi ufake umjovo liproduce lilunguze kanje mase udonsa igazi lingenele nje kamnandi yabo mase uthi uyaphusha uqumba yabo mase uyadonsa lingene igazi mase uyaphusha uqumba uxake ukuthi kanjani mase uphinde uyadonsa igazi lingene uthi uyaphusha kuqumbe mase uyama mhlawumbe lapho iwungayalo mfethu kade u30 ml yabo manje njengoba ulokhu udonsa igazi mhlawumbe isila ku80 ml yabo usezokhala umuntu ethi ngeke mfethu ungayama ngeke ngisayizwi ungayama mfethu mfethu ngeke mfethu ngiyakucela mfethu phusha mfethu mfethu kuyaqumba nje athi phusha kanti sekufanele aqaqe intambo qala yabo ufanele lithi mina ngene igazi aqaqe intambo mase-ke uphinde uyadonsa futhi igazi ucheck ukuthi njengoba iqaqe intambo awuphazamisekanga yini umjovo yabo ukuthi awuphazamisekanga mase uyaphusha ngeke kusaqumba iyona nkinga ethu kufanele ayenze ukuthi aqaqe intambo kodwa mase lokhu udonsa igazi mase uyaphusha kuyaqumba udonsa igazi hayibo liyangena nje igazi uthi uyaphusha kuyaqumba lapho njengoba uphusha kuqumba akubuhlungu kuyena ngobani usuke phela nje uzothi usacabanga ukuthi kufanele yenze njani umbone esekhala imfethu ngeke ngiyasha mfethu ngiyasha mase uyakhumbula ukuthi intambo le kufanele ayiqaqa ngobani ngoba ebophe kanje igazi limile ingakho kufanele egcine sekuqumba yabo kufanele aqaqe intambo meqaqe intambo mase uyadonsa igazi mhlawumbe lisangena mase uyaphusha uma uphusha uzobona ngoba kade sekuqumbile uzobona ngoba kuyibukela nje kufanele phela ukuthi kusaqumba kufanele kuphinde kukhukhumale futhi leli bhamuza yabo ubona kanjalo uma ukuthi kusaqumba uma ukuthi kuyayibukela kusami kuleli bhamuza kade kuyilona uzobona ukuthi hayi ngeke kusaqumba uphusha uzuqede mase siya nakho-ke mfethu nakho-ke yabo mase uyasho ukuthi bequnjiswa ukuthi akaqaqile intambo mase lapho ufanele wena umhlikihle kanje mezohlikihle omunye umuntu ekade engamphushi wonke kuzoba iqumbani khona kade ungamgeji kuzoba iqumbani ngobani shuthi ngasikhathi kade uphusha umthambo lapho umthambo omncane yabo ngasikhathi kade uphusha iwunga shuthi bivimbeka emthanjeni enye iphuma emaceleni yabo njengoba iphuma emaceleni iphumela ngaphandle la enyameni ingakho igcinishisa inyama le engaphandle yabo kanti uma uqaqile intambo uyakhululeka umthambo yabo negazi liyaflowa yabo uma uphusha iyadlula iwunga yabo njengoba ubophile uyaphusha iyavimbeka ngoba ubophile la iyavimbeka yabo ugcine iphumela emaceleni iwunga uyasha la enyameni lezi la emaceleni ugcine kube isilonda noma kuba iqumbane kanjalo kodwa uma uqaqile liyaflowa nje igazi liyazehlela leyinyukela newunga idlula lapho iyanyuka ufanele wena kade umjovo umhlikihle kanje umhlikihle uyibambe kanje uyithi uma uyithi mhlawumbe yabo uma uyithi khona igazi leli uma uqeda kukhipha umjovo elizophuma elincane lelo ilona-ke lelo elisuke lifanele liphume umbamba umuthi kuyona lento leyo uzothi uma umdedele kuzobe seku-right isingasekho leyo qumbane ngoba kusuke seliphumele igazi elincane lelo gazi lelo yena melithathe lithi lisuke libaba iwunga yabo kukhombisa ukuthi bekuyiwunga le ebiqumbise la ngeke asaba nequmbane futhi uzothi nje eqeda noma esephuma eseyophanda yobe sengasekho lutho kuzobe sekukhona isihlungu kuzobe sengasenalutho kodwa uma ungeke uzukwenze lokho ushanga isiphili wena ujova ubani mina mina khona umfana ongijovayo kodwa siyajovana naye ngingodokotela naye manje inkinga uyangicasula ngoba kwesinye isikhathi meqale mina ngamjova yabo welokhu ethinga mesejova mina faka umjovo mina ngijova la emqaleni ngoba isandla siyayidonsisa ngaphela ngisho i-hour ngoba nginomzimba mina yabo manje imthambo icashile iphansi kufanele inaliti ayifake kube ngathi uyaphansi manje ngiyayisaba nami inaliti yabo manje mezokwenza njalo vele kube ngathi uzoshaya ithambo ingakho ngize ngishaya emqaleni mesha manje uvele awufaka umjovo masithi imake nali producer mase yalala
ngithi umfethu walala athi ngilale kuphi azangithuke ngisho ungithuke yabo ngilale kuphi kodwa mina ngithi awuthi ngikwenze nami lokho akwenzayo ngifake mase ngiyambuka mase nyusa amehlo mase ngiyenze ngathi ngiyalala kanje uzongithuka ngenhlambi engana usuke usumfundisa le nto akuhlenze kwenza uzongithuka ngenhlambi engakanani ngithuke ngenhlambi wena kugolo wena uyalala wena wera buka nje mfethu uqalekile mina kodwa yena into akade yenza manje manje kade yenza manje njengoba kufika lo mfethu ezengimini ukhuluma ngendaba yosisi okawathandana washona asazi noma ilona owakhuluma ngaye ngalela langa noma omunye lokhuluma ngaye hayi uyena lo hayi iyodwa intandokazi yami masikandi laba abanye basuke sebama free kick hayi intandokazi le udokotela uyafunwa lapha emasikandi ya intombi zimfuna uthuli ya ngoba phela ngeke ngamfuni ngoba phela ihlezi enewunga enganabantu bayamkhokhela ngoba ngisho noma ngithi uyasebenza sekukhona isitayile esisha manje esibhedayo sokuthi usebenzela imeshenti lo meshenti usumkhokhela ama-customer akhe awakukhokheli kodwa laba abanye bayawakhomba bagcine bakhokhela ngobani uma ungamkhokheli shaya isiphihli sequmbani plazi abanendaba kushaya isiphihli sequmbani mase sorry umuntu yabo kanti abanye iqumbani iyabulala kakhulu iyabulala yona le kuthiwa ivosho hawu ahlukene kanti awusichazele ngokuhlukana kwawo khona emqaleni khona i-straight khona umthambo umthambo ukushaya umthambo nje ungawushayi ushaya nje ngasesandleni ushaye ulandele umthambo kanje i-straight ufaka uqonde kanje yabo ivosho ufaka ubheke phansi kanje ingakho kuthiwa ivosho manje ivosho umuntu abonje mina khona intombazane bengifunda nesikoleni ethi untombi esasanda ukushona ishona esilapha yodongeni sisuswa ngaphakathi sayangapha seza la Albert Park yabo jova umunye umfanekiso umJ yabo umJ wenza njani untshontsha uyazazi ukuthi akanaso isandla esiright uzenza udokotela oqavile emasikanye egcineni uyashwebana siphihli sequmbane yabo lapha intombi waphela isonto engayi ekliniki yabo ngalilangeke ngayi ekliniki ilanga engashawa khona uvalo futhi ngangithi mengikhuluma naye ngithi intombi you right athi you right umeshenti ayisebenza naye umkhonzile wamnikeza into okubhema ukuthi abheme mase sesibhedlela wathi intombi ngicela ungabuyi ngisho noma ngathi bathi buya ubacela ukuthi ucela bakulalise ngoba indlela yenza akalali yes waze wathi uyawuyeka umjovo manje inkinga kunzima ukuyeka unequmbane ngoba ni ngathi vele kusebenze kakhulu yabo evuka ebusuku afike esithola ukuthi seholile abanye bahola amaqhuzu ngawani yena umeshenti wakhe hlapha amnikeze 4 ngoba uyambona ukuthi yasebenzeka awu2 awachase ngobani umthambo wakhe utholakala kanzima yabo manje inkinga uyawusaba umjovo yabo mina uthi ngirafu mina yabo uthi ngirafu kodwa ngimshaya 1 shot yabo manje inkinga lo MJ usoft kodwa uyashwibana yabo manje MJ wenza njani sathi unga yakhe intombi yakhe ibhema ithiki ngomjovo uyibhema ngepayipi ukhonza irock yabo wenze njani lo MJ iungakhe iunga intombi strong ngoba le ungayinikezwa yilabantu laba abajovayo uvela adonse yona mayise esepheka iunga yakhe angawadonsa amanzi kanje athathe le unga kade iphiwa abantu afake yona kuphezulu kwale unga le izoba strong le unga kakhulu kanti abanye benza njani uthatha le unga kade iphiwa abantu ayibheme mase le unga iholile adonsa amanzi ayipheke ngamanzi ngeke ifane le unga nale ikade iphekwa lo umJ avela enze njani afuna ukumsela avela ntshontshe le unga le akade ipheka intombi eyipheka ngale unga ayishintshe ayiswipe amnikeze le ungeni ithiki yabo le ungeni ithiki amjove yona memjova yona umshaya ivosho yazi memshaya ivosho yazi ngeno red blood yavela push mephusha uthe nje phusha ngokuthi inethiki le futhi akuyona kuntombi uyezwa uthi uphusha u5 mil ungakafiki ngisho ku10 mil momshweba uyezwa xhuma ibhati athi hey
indlela eyiyona ungakhe futhi angaba nequmbane empe isiphihli ngalowo 5 mil ngoba isuke strong okudlulele lo wazoyiphusha wazoyiqeda iwunga wathi meqeda washo intombi wathi ima wapaqhuza wasuka umphusha red blood yes kodwa inkinga ngoba umphusha red blood ukuyivosha ublazi kunethiki kuzobe iqumbane yazi ngakusasa wayenequmbane engaka kwangathi uBobby Lash usumbona uBobby Lash lezi impahla isikora kwangathi isikora se wrestling ishanga enye impahla engaka ndodinga ngathi ilunda lenkomo hayibo ntombi yini iqumbane uJovitiki yini basha bebekhona emaceleni ukuthi hayi uJames wayiphelile yabo yazi waye wahle isonto lonke engakwazi ukuhlala kanje axoxe nathi engakwazi elokhu ebitoza mina ngoba sasifunda naye inkosinathi le eNandi lazi wakephi wasekhongo yena emxhasweni ngithi ngikhuluma naye engicisha amehlo yabo engikopozela ila ngabona khona ukuthi yazi intombi uzoshawela impahla eshawa uNjabulo yabo ngoba noNjabulo washawa iqumbane washona kanje na intombi wayincisha amehlo uNjabulo naye ungicisha amehlo mengithi ngibuka emehlweni intombi akafuni ungibuka emehlweni uthi hayi mfethu ngeke yini ubukeleni uzeqeda lequmbane mfethu yabo ngibona ukuthi hayi unolaka yabo ngabona ukuthi hayi uzoshawa wayisholo yena singicela uyesibhedlela kanti esibhedlela uzothi efika nje bamfaka i-x-ray bathi yabona uhlala isikhathi eside lequmbane besivuthiwe sekusela ukuthi iqhume mase iqhuma ukhishwe lobomvu bula mase ke iyabohlaka yabo kodwa ikuzosala imbobo la kusijwayele ukusala imbobo ukuthi bayiqhumisile iqumbane kodwa lo sinqama kumthambo ngaphakathi shuthi lento ejovile ujove nethiki yabo njengoba ejove ithiki yabolisana ngaphakathi njengoba ukunqama kumthambo shuthi ubole kakhulu shuthi ubomvu buze bagcine bumningi kakhulu ubomvu shuthi babolisa ngisho umthambo lo bagcina unqamuka yabo njengoba unqamuka nje kukancane ukuthi aphile noma mephila ngeke akwazi ukukhuluma ngempela efike esibhedlela wafika mhlawumbe ngo-11 ngo-2-3 wangena icall engena kumeshedi lo usebenza naye bathi useyithuli ngoba phela bamfaka ku-x-ray bayikhipha lento lo ukungcola lokhu bamklina bahamba bomlalisa embhedeni bethi basafuna ukufaka izinto zakhona wathula kanjalo nomunye umfana futhi ngimbiza umfana wasekhaya ngoba wakangcolosi yabo wakabhengu naye wajova umfana ethi uSiphiwe akanayo ingalo namhlanje yes ngiyaxaka ukuthi njalo futhi bafa ngijova wena ujova kuSiphiwe nje hambe kuSiphiwe lapha phezulu athi mfethu uSiphiwe ungishwebile ushwebephi ubonakala lapho uthi ushwetshiwe ngiyakutshela Blondi ngiyezwa mina ukuthi ungishwebile yabo ibhlungu le ndawo yonke futhi yabo hayi yabo ngimjovo oqala ngimjovo kwesibili okwesithathu ila qala khona kubonakala iqumbane ke ngimbona ukushwebile hayi bafaya akasho ukuthi umshwebe ivosha yabo egcineni siyambona asafuni ukuyophanda manje yabo sitshela ukuthi hayi vese wena uTonya siyakwazi uTonya wena asho ukuthi Blondi ngiyasebenzeka yabo mfethu angazi sithi hambe esibhedlela athi Blondi kunzima ngisho manje ukuthi ngihambe ke yabo mengihamba yonke le ndawo ngathi iyaphuma yes ngitshela ukuthi yabo uma ungafuna esibhedlela ngeke ngisakunika ngishiwo ngokubhema yabo athi ngeke Blondi okay cinga nginika namhlanje kusasa ngizoyibonela ngithi mina hayi ngeke ngikunike emothi uzoyibonela ngizokunika mina emothi uzoya esibhedlela athi angigoqa ukuthi uzoya ngimnike angayi khona intombazane bese ngithandana nayo nje udokotela nayo udokotela uqavile masikandi kuthi ugenqelile yabo igcine sekuyiyona lokho imizwelo lokho imnikiwe ngimnika 2 days hayi nayi igcina ikhatha libona ukuthi lo mfana lo uzogcina kuthi ushwetshwe yimini isigcina ngoba isinkulu sekubomvu yonke le ndawo akubonakala ukuthi iqumbane ukuthi kodwa yabo sekubomvu yonke le ndawo ivuvukela
avele ubalekile ngokuthi uzohamba ema-ambulansini la behlala khona. Uma efika ema-ambulansini bamxosha bathi hhayi hamba esibhedlela. Bamthengele ngisho iwunga bamthengele yonke into wahamba esibhedlela. Sangabe sisambona sayitshela ukuthi hayi ngeke mhlawumbe uNduru ushonile. Wabuya mhlawumbe emva kwa 4 months. Yes. Ingalo isilenga kanje akasasebenzi mase ehamba ngathi ushawe istroke kanje yabo. Ufaka ibhandishi angitshela ukuthi eyibafo yabona lento le bese kubole yonke le ndawo ngaphakathi ngithe ngifike esibhedlela yabo mina bengithi mengikhwehlele noma ngithi ngiyakhuluma ngizwe sekunuka amasimba ngithi kanjani athi angazi kwenzakalani ngelinye ilanga ngiyakhwehlela hayibo ngithi ngiyabuka ngizwe kunuka amasimba ngokuthi khona isibuko esilanga ngivele ngiphendule isibuko lesi ngithi usesibhedlela lapha ngivele ngiphendule isibuko ngithi uyasiphendula uyawabona la shuthi aphuma la amasimba ngithi mina kwenzakalani mpondo athi angazi ngavele ngabiza unesi ngamtshela uthi unesi hayi lento le ubeyazi ukuthi iyenzeka kodwa bebengafuni ukumtshela ngobani ukulesi sima yisona yabo lapho uzovela stresseke kakhulu gcine yethu bafuthi bamtshela ukuthi isandla sakhe ngeke sisaphinde sisebenze njengoba sikanje isado siyanqonya noma wathi hayi ngeke kungasinqomi wacela udischarge esibhedlela waphuma shuthi siyamsebenza lesana sipholile la kodwa kusale lokho naloko yabo ukuthi uyasho ukuthi yabo manje ploni mengikhuluma ngithi ngiyezwa sekunuka amasimba yabo kufanele lapho ngithatha isibuko ngibuka kanje mengibuka lapho ngizobona ukuthi yabona ngoyesenuka aseseduze mase ngikhulume kakhulu ngizothi ngiyabona aseyajuza la yabo leyo nto menganqunye isandla kodwa izophela leyo nto basho kanjalo udokotela ngathi mina Nduru mfethu yabo ukuthi sisebenze isandla ngani bathe ngesisaphinde sisebenze vele usinqumo ngoba soloko sibangela umsebenzi omningi kodwa vese ngento engasebenzi wathi Blondo uyasho nje kalula yabo ngoba uwena uqondene nalesimo ubungeke uzusho kanjalo ngasho ngathi awuqinisile mfethu kodwa ngathi mina umbonile uSimphiwe athi hayi bengakamboni futhi angifuni ngisho ukumbona yabo ngathi mina hayi ngombiza ngabe ngimemeza uSimphiwe wathi ngathoza la wathi esedla nje wabona uNduru wabesabela na enze ngathi uyabizwa emuva hawu mfethu ngiyeza ngisaka kuBlondi manje nawo nesicrevo jike wabuyela emuva yabo wenze ngathi ubizwa umuntu kanti usebone uNduru yabo uyazi into ayenza kuNduru ukuthi uNduru wahamba kanjani naye futhi uyitshela ukuthi mhlawumbe uNduru waba nenkinga mhlawumbe wagcina eshona ngobani bese singasamboni yabo wagcina engazanga samemeza sethulike manje akasasabeli bese siyombheka phezulu akekho yabo futhi ukushwetshwa ngevosho kuyingozi kakhulu ngiyabulala ngisho njalo mina ngiyabulala mawuzophusha ured blood noma umshwebo umuntu usemathubeni amaningi ukuthi angasithula nje yabo ngoba ivoshi ingozi iwunga futhi ihamba iyobolisa lapha ngaphakathi ngaphakathi futhi khona imithambo khona mawuzomjova ngala kule side la nga left ngasenhlizweni kululu yabo uma wamshweba ngoba phela uma umshwebile umuntu isuke ingekho emthanjeni leyo wonke isuke isenyameni yabo uma ingekho emthanjeni showcase isuke iseduze kwawo umthambo yabo njengoba isuke lapha mase siqala ubomvu siqala ubomvu showcase nawo umthambo ngoba isuke itheleke yonke leyo ndawo showcase nawo umthambo isuke ithintekile ya affected ngoba isuke isinobomvu mina ngazi ukuthi into enobomvu into esuke isibolile yabo showcase nayo njengoba isuke inobomvu na umthambo uba nabo ubomvu ugcina ubola kanjalo kulula ukuthi uqhashuke ngoba uncane yabo wenza njani lo Nduru wanyemalala yakubo sengithi ngiyambona nange sebuye ngelinye ilanga ubopha ijezi la ngitshela mhlawumbe usifake ngaphakathi isandla mengibuza sithini Nduru athi hayi ngiphume esibhedlela emingithi ngambuke usulekile ngempela umpofu ngithi mina sithini athi mfethu ngivele ngasinquma lesandla ngithi mina athi mfethu but still usabuya uzobhema ubezobona mina kodwa futhi uthi uzobona mina futhi uzobhema ngithi mina sithini-ke ufike nini la athi mfethu ngibizo yilo mfanisi uMayinika mfethu wangibiza uMayinika yilo abebhema kuyena osebenzela yilo mfanisi uSimphiwe ngibizo yena mfethu
la ngifike ngino-100 rand bese kodwa sengino-20 rand ngithi mina sithini uthi ngithe ngifika umayinika wangibuza ukuthi yithini ngamchazela ukuthi ngifuna esibhedlela angiphi ungamahhala ngase ngakhipha le 100 rand ngathenga bese iwunga uSiphiwe wangijova wangiqulekisa futhi ngithi mina usangiqulekisa usajova engasenaso isandla ngenxa yokujova wangiqulekisa wangikhuthuza mfethu ngithi mina ukukhuthuza uthi ngitshela Blonto nakhona u20 rand lo nguphiwe umayinika mfethu ngoba sengimchazela ukuthi kade naye ubonile ngoba ungibuyiselile u80 rand yabo kodwa ngamtshela ukuthi akusekho mali futhi umbonile sengiquleka yabo ngoba phela ngithi ngiqala ukujova ubekhona showcase ubonile ngiquleka yena engabe yena ucule emaphaketheni yami athatha imali yami ayibeke yena uyabuka yabo showcase uSiphiwe ongikhuthuzile ngoba bengeke uSiphiwe avume omunye umuntu asondele eduze kwami ngiqulekile ngoba uyazi ukuthi osomathuba la bafana la yabo showcase yena uSiphiwe ngeke umayinika athatha imali yami engibona ukuthi ngikulesimo engisona athatha imali yamathule ezazi ukuthi ubuya phansi ngalendlela abuya phansi ngangeke ayenze lento kuneshow angithi mina okay mfethu kulungile athina sibafona into encane lapho ukuthi mina ngeke bafundisa kujova mina yabo ngoba usuqalile waqulekiswa uSiphiwe ngeke ngithe ngiyambona usenyamalele isehambile bangitshela abantu ukuthi uNduku akagodukile uhleli la emarket uhleli la emarket uyantanda la emarket uhlezi ekhona sekuyophela inyanga ngabona ukuthi hayi uNduku uthi akayithandi ungcono kube mhlawumbe ukufisa kwakhe mhlawumbe ungcono kube mhlawumbe waphuma umphefumulo ngoba kube uyayithanda ngosuku lokuqala ephuma esibhedlela mina ngokwami mina ngangeke ngidlule la ngoba nishokesa akasenayo arrost yabo mina ukube kuyangami ngabe mina iwonga ngisayibhimi futhi mina mangase kuthiwa kuphela lento ekuthiwa arrost ngeke umuntu oyiphara ngahlala naye ngamupha ngisho imali okuyithenga iwonga kodwa mina ngeke ngifake emlomeni wami futhi ngeke ngize la ibhenywa khona ngoba ukuza kwami la ukukhumbula izinto ezazenzeka nami ngicine ngithi awuthi ngiyithi kancane yabo ngeke mina ngamtshela ukuthi mina ndungeke yabo sasikhuluma nawe ukuthi ngiyafisa ukuthi ingcono ube ngiyaboshwa ngiyafisa ukuthi ingcono uyaphela iarrost kodwa wena ngiyabona ukuthi awungikhohlisa futhi awungibribe yabo mina nduma sekuthiwa mina nguwena angisenayo iarrost mina ngaba ngiyizile maskani ukuthi ngiyeza ngingenamali ngishiya imali ngaphandle ngizobona abafethu mhlawumbe ngifike nalowo 10 rand ngizowupha yena lowo mfethu ukuthi ngoba uyazi abafethu bayathanda ukuthi uma bekade bagcina bacela imali kodwa mina ukuthi ngiyize ngizojova ngikade ngagcina ukujova ngeke mina ngiyafisa mina ukuthi ngibe uwena uthola ukuthi angisenayo arrost yabo indlela izimo esengidlule kuzona ngiyafisa ube ngcono ube anginawo arrost ngikutshengisa ukuthi ulento le kukanjani mase ungasenawo arrost mina nje ukubeka ngami ngabe ngisabhemi luthi into efakwe emlonyeni ebhenywayo ngabe ngisayibhemi into engibambile ilo arrost ngoba ngiyengizama ukuthi ngithi awuthi ngingabhemi ngiyahluleka uyabona kodwa ukuthi okwakho kunzima kakhulu ngoba manje unanendlela oyithola ngayo futhi abantu abaningi emaskani badependele kuwena kodwa uthi umnqoba wade kulandile mhlawumbe ujova abantu abangaphezu kwa15 njengamanje kusile naye uke wathukuma nje futhi uke wathukuma yabo ngithe sengiqala sengiyophuma ngasegatini bayangilandela abanye yabo wathukuma kancane wathi hayi ubashaya Blonto ukuze baphindele emuva ngabashaya mhlawumbe ngishaya 4 yabo ngasuka ngase ngahamba yabo nje mina into eyenza ukuthi ngingayi empilo ukuthi empilo iyadonsa khona umfana usena Blonto ufike ngolesibili ngathi mina manje inkinga yabo ngoba ngifike ngolesibili imethadone ngizoze ngiyithole ngolesibili ozizayo ngoba na uyithola sometime ngoba basebenzela ukuthi uma uyithola sometime enganisana no-arrost bazokunika imethadone wena uyithathe uyidayisa mase uyabuya uthenga iwunga yabo khona abantu abangazwani nokuphatha umuntu uthola ukuthi sekuyiyona ndlela asephanda ngayo athi awuthi ngimbili ngiphuza imethadone athola imethadone athatha imethadone uyidayisa ngoba ufuna ukubhema iwunga kanti ingakho beze bethi uma ufike ngomsombuluko uzozuyithola ngomsombuluko uzayo
njengoba ithola umsombuluzo hayi ukuthi le isonto lonke uhleli nje lokhu ufika le mpilo uzo attend basayine phansi afike labo bafuna ukubona wena ukuthi serious kangakanani awucabanga ukusuka la uye empilo le ngasekhike edwadi yila bekubona khona ukuthi hayi serious yabo mhlambe futhi agcine engapheli isonto yabo bayakunikeza imetadone ngoba befuna ukubona kodwa wena bakutshela ukuthi uma ufika ngomsombuluko uzuyithola ngomsombuluko zayo uma umuntu kunenhliziyo encane uzothi hey hayi babona so hayi lo befuna ukuyidayisa imetadone Blondi iqiniso lithi wena uyiswele imali yewonga futhi ngobuzela awuzile ngoba ufuna imali njengalabo abanokufika ngabe yini inhloso yakho ukuthi uze lapha mfowethu awukhulume nje yabo nje ukuza la mina uzoqwashisa abantu ukuthi umuntu angangeni kuyidakamizwa ngokuthi athi bengingazi noma athi ingoba yabo ungifuna umuntu angene ngoba esuke eyithandela yena ngoba futhi ayazi umphumela futhi mina ngeke ngithi isilimo umuntu ongena ebona ukuthi izwe lifile yabo mina ngiyikhehla ngimncane kodwa ngiyikhehla yabo umuntu ke lapho angiboni ukuthi khona umuntu osanda kuba njengami yabo angikuboni lokho kodwa mina bakhona abantu engifisa ukufana nabo yabo noma ngifisa ukuthi ukube nje mfethu nginjengalo mfethu noma ngizwana nalo mfethu mhlawumbe impilo yami ngashintshi yabo kodwa ngiboni ukuthi khona umuntu ofisa ukuthi abe njengami angikuboni lokho kodwa ngiyazi ukuthi bakhona laba umqondo osebenza kancane yabo thola ukuthi umuntu ungena kwiwungu uyabona izwe lifile yabo izwe lifile kodwa yena uthi uyabona ugqoke ungena emaskandi ne-uniform awufisi ukuthi mina into engithanda la emaskandi bakhona abantu abasile bayamtshela umuntu ukuthi kodwa mfethu ngathi ubona mfethu samakhehla sibancane mfethu uyabona ukuthi khona ogogo bakho la khona omkhulu bakho la yabo kodwa mfethu wena usafuna nawe ufuna uzenza ikhehla kwakuloko ekuthiwa mfethu utshwala buyazakhela ikhehla hayi utshwala bodwa phela wami yabo newunga yazakhela ikhehla futhi ke ingcono ngisho utshwala iwunga izakhela ikhehla lele ukuthi uhlezi uyikhehla uzogcina ukhokho futhi yabo uyakutshela mina ngeke abakutshela ukuthi ngeke baze bakugoqa yabo nje lento yenzayo iyabheda futhi isigcina ungaphindi uze la hamba obhemali ematsheni ungabuseza la yabo baxoxa bathi ungaphindi uze la bugqoke ngisho nane-uniform yabo bakuxosha abanye abahosomasuku bathanda ukuthi uhlala eceleni kwabo bakubhemise yabo la abayitshela ukuthi bayasatshwa uma uzokhuluma leyo nto wena awukahle wena yini suyimpilo yalo mfana yini wena ngobani usuyefuna ukuthi athi akekho ozokusinda wena mnganami yes akekho ozokusinda ngobani wazi ukuthi vese uyasatshwa ngani wazi ukuthi uyasatshwa athi akekho ozokusinda izinto oyithandayo futhi nakusasa ubuye uma ufika mhlawumbe ufuna usibanibani yabo akekho ozokuthinta hayi nangempela umfana uzokhululeka ukuthi kanti lo unomona shothi lona ufuna ukubhema yedwa yabo kanti akazi ukuthi egcineni seyabona ukuthi ngaze ngayifaka inkingeni once waba no-arrest ila uqala bona ukubona ukuthi ifile impilo yami khona umfana engangizwana naye ekuthiwa uThabisa usejele kwimanje yabo uma uhamba ngalomgaqo lo ufike kube we-street ngala uSmith uma ushona le khona isikole esikhona lapha phambili yabo uma uhamba lilodwa irasta laphana kuliza ithombe amandiya mase kuba abafana PC training yini PC training yabo nje kwakuyi-super bet ngaphesheya ngala khona iy'thombe kuthiwa isikole isiyana kwakuyini ngiyayibona kodwa kuney'thombe iy'thombe lapho engeke iphinde isuke ezosuswa uma ukuthi khona iy'ngane ey'hlakaniphe ey'dlula lezi yabo laphana bawuthiwa abantu abamnyama intombazane nomfana uyena lo mjitha lo ngangingakholwa ukuthi uyena kodwa ngangizwa ngabantu ngathi mina ngihambela hayibo
Thabiso nje lo kanti mengibukisisa hayibo uyena ngempela plaza uyahleka ufaka uthi yes ngambuza mengifike emaskani uthi hayibo mfethu yazi ngibona isithombe sakathi blonda uyiyeke leyo nto yabo yabuya imemory uthi yazi lo mfethu ehleze afika mina ngaphandle shutho plaza wayesane rasta lapha shutho wayisuke iphuma esikoleni wangitshela ukuthi hayi blonda mfethu yazi lapha okukhona umlungu waphesheya wayengithatha kanjani eyongishayisa esinye isipani yabo athi noma yini engifuna noma ngathiwa isikhathi sini mengifuna imali uzonginika yabo sishayile isipani lesi usuka phesheya lo mlungu ufikelele esikoleni sabo yabo njengoba behlala lesikoleni benza ipani ezihlukene kodwa lo mlungu ukhonze yena ngoba uyena ohlakaniphe nabo bonke la endlini yabo afuna imali manje ngoba niwayibhema nane lento ekuthiwa iRob yabo wagcina ibuza umlungu ukuthi mfana ikhona idrugs odlayo yabo ngoba uyabona umlungu ukuthi ayingeke ngathi nilami iphathi selibheka phansi manje wathi lo wathi ya ikhona kodwa angigxilile kulona wathi yini wamtshela ukuthi hayi iRock engabuya amkutshela iqiniso ukuthi newonga wathi uyafuna ukuyiyeka leyo rock wathi ya ngiyafuna umnikeza imali wathi okay hamba rehab wamnikeza esandleni imali irehab maskandi wasuka lapho oyisele maskandi mfana ngqonqa yonke wanyamalala ke mhlambe 3 weeks lapho seyaqala ke lapho ke lapho vese useyamshaya arrest phela kufanele vele ngala ngoba usuke ethi rehab yabona lapho seyaqala umlungu mase bemfonela ayisangena ifoni yakhe yabo imali lapho isiyaphela yathi phela imali obedayisa ifoni waqala phela kwempilo yakhe sedayisa ngisho amatiko dayisa amabhluk sehamba cheaper hawo sesembona sehamba nabantu abakarabha sekuyophela isonto lesibili lesithathu isonto liyaqala nje hawu nangu sexoxa igroup namakhalibhozi yabo seyashintsha sesiyambona hayibo na ithenje seyiqala ukuba brown ngeke mfana lo amkhuze umumjisi amtshela ukuthi hayi brown yabona wena suyaqala ke manje suba yiphara la ngempela yabo mase dread yabo le dread la kuma ngase ngilicheck showcase sezikhona intwala la ekhanda yakutshela mase ukwazi ukuthi uhlale ungagezi ukade ufike uhlezi uqondile la sikhalela ngisho ukubamba inkunzi kodwa sibone ukuthi hayi usikhosini nawe yabo hayi bro ungayenzi leyo nto esikoleni usaya nje athi nofika athi ya ngisaya kuthiwa sicwala awufonela uma wakho sicwala athi angiboleka ifoni lapho shaya kuthiwa usayiboleka ifoni iphe yakho futhi ugaxele lo muntu lo kuthiwa manje usenza ilima mfethu yabo nje wena mfethu ukube umbini ukuba wasekhaya ngabe kuthatha ngempama lezo ukuqhulekisa ungavuki yabo sabona umsaya ishubi kusuke sekulate mase kuno arresta phakathi suke sekulate sekulate futhi suke singasekho ukwenze njani suke sekudinga nje ukuthi usho ukuthi hayi mfethu sishodi ukuthi nje kumbe umgodi kufakwe phansi yabo no bafo asayithintanga nezindaba eziningi sithe soyithinta kusizile kodwa ukuthi sithintele topic esithinte namhlanje bafo yokujova kwabantu mfowethu siyabonga ukuthi ube ingxenye yabantu abafika la bezofundiswa nezidakamizwa mfowethu ngoba isizwe sifile mfoka baba njengoba ukhuluma ngalomfana nje eyamkhipha sothe college noma euniversity noma lapha esikoleni lapha yamkhipha khona yamfaka emgaqweni njengamanje impilo yakhe ngoba isejele nje ukusuka from hero to zero uyayicabanga leyo nto leyo umuntu ohlakaniphe njengaye yini ngathiwa imfaka ejele kodwa izidakamizwa njengoba ngihlale ngisho ziyisango elihle lejele ziyisango elihle lokufa ziyisango elihle lokumoshakalelwa impilo yakhe bonke namhlanje usithintela izinto eziningi mfowethu akekho umuntu okafika ukukhuluma lento eyikhulumile mfowethu izindaba zamaqombane ukujova o-pink blood o-red blood o-black blood siyaqala ngawo mfowethu ovosho obani izinto lezo esiqala ngawo nengicabanga ukuthi isifundo esikhulu esisitholile mfowethu kuma episode wakho kusho nje episode yokuqala kuze kube le yesibili
Siyabonga mfowethu ukuthi ube yiqhawe. Ngeke ngibathathe njengamaqhawe ke mina abantu abafika bezofundisa isizwe sakithi ngeenkinga esibhekene nazo zangempela. Act movie labo uma ngikhuluma ngeke ngibatshela ababukeli bami act movie la. Akuyona imovie, asikho script la isibhalwe phansi. Umuntu ufika ahlale lapha phansi akhuluma iexperience yakhe ngempilo yasemgaqweni. Lapha emgaqweni abantu bayiphilisa ngendlela engafani. Njengobuzwa ukuba futhi yena okwakhe udokotela, babizwa ngodokotela labantu. Udoctor lo. Yabo nje ngoba sengimbambezela isikhathi esinjenge Dr. Dubai. Dr. Dubai. Hayi wasecathedral. Basho njalo. So ngoba sesimthathe nje isikhathi esigange hour 5 minutes kahle nje sesibambezele sekungenzeka umunye umuntu azahamba ayojova umuntu orong afike mhlambe amlimaze ashone ngoba engekho yena. Siyabonga mfowethu ukuthi usinike ihour lakho lo suku la namhlanje. Nina bendlojana nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula jama chithekile. Nina bakambudu bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele embeduli, nina bentu lebantu ngodonga kwalethi kwabheka uZulu. Ngiyabingelela kodwa futhi ngibingelela kabi sencenga lo khulumayo Professor Ngingwaka Mkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethola uchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la siyasilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya eidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani eidakamizweni. Lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi oyongena esewabukile ama-video eMPTV1 eidakamizweni uyobungene ngokuthanda kwakhe. Ngakho ke bafowethu thina sizama ngakho konke okusemandleni ukugwema izingane zethu noma ukugwema isizwe ukuthi siwele eidakamizweni ngokuthi sisebenzisane nabo abafowethu abanjengomfowethu osefike namhlanje wazositshela ngeexperience yakhe asemgaqweni nanokuningi ahlangabezane nakhe emgaqweni nanezingqinamba thina esingazazi njengabantu abangahlala emgaqweni nanokuthi ke usuyazi ukuthi ungayivikela kanjani ukuze ungayitholi isimo somuntu osejova ngovosho uzugcina manje ususuyingalo ugcina manje ufa ngendlela nawe ongayazi. So bafowethu siyabonga kwabe sekuhlelo. Siyacela ke bafowethu uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ucinezele subscribe button, ucindezele nebell, ujoin membership ukuze sokwazi ukuthi silekelele nakwezinye izinto esingakwazi ukuthi silekelele kuzona ngenxa yokuswela amandla. Ngakho ke mina sencenga.